Sanibonani, uQueen Loli lo, intombi yomZulu. Le video le engiyenzayo ngiyenzela ubabezala wami, ubaba owangizalela indoda uMthombeni. Ngiyenzela ubaba uMseleku. Bengicela baba ngakho konke osekwenzekalile nakho konke osukubonile. Bengicela ukuzehlisa kuwena ngizithobe. Ngizocela nje izinto ezimbalwa. Bengicela ifavor ukuthi uhlale phansi nendodana yakho okuyisithandwa sami okuyisoka lami sikanje mina naye amathe nolimi ngaphandle kokuthi hlampe ngithini. Bengicela ukuthi uhlale phansi noMthombeni akakutshela iqiniso because iqiniso uyalazi. There is no need ukuthi ngize ngiqhubeke ngenze ama-evidence, ngirelease whatever or ngisho ini. Kuningi-ke kokuthi nisazohlangabezana nakho uma ukuthi neseka into ukuthi anikho kuyona. Angazi noma hlampe uMthombeni okuyisoka lami, indodana kababa uMseleku, mangabe ehamba ephumela ngaphandle eyogibela itimela ololiwe ebeshiye abantu bakhe endlini, usuke reportile yini kobaba or hlampe reportile kubaba? Because angi-understand ukuthi ubaba okuwukuthi ubabezala wami uMthombeni ubhala kanjani, udefenda kanjani into akawukuthi wayengekho, because ngicabanga ukuthi amaphepha nama-lawyers ubusuwasendile, ningisendele ama-lawyers kwafika kumina, but into engayi-understand ukuthi ubaba usengibhala kanjani ko-social media azalimention impela impela igama lamalokazana wakwakhe. Ngiyacela baba ngokukhulu ukuyithoba, bengicela ukuthi nihlale phansi nendodana yenu because akakwenzike kusho ukuthi kumina ngedwa lokhu. Ziningi iy'ngane zabantu ukuthi ngeke ngize ngixabane mina nabantu ngenxa yokuthi ngilwela indoda, isithandwa sami. Njengoba ngimthanda kumele ukuthi ngimamukele njengoba naye ngingamukelile wangi-approach-a engazi ukuthi ngiwuhlanya lwentombazane, but ngihlanya la engihlanyiswa khona. Bengicela ke baba, bengicela Mthombeni omkhulu, ngokukhulu nje ukuyithoba nangenhlonipho. Mina ngikhuliswe ekuhlonishwa ekhaya la kunenhlonipho khona, umuntu omdala ngiyamazi. Ngicela nje ungicelele indodana yakho iyeke ukugibela izitimela ololiwe ngoba phela thina sithwala yonke into. Bengicela mkhulu. Hayi nayidelisa.